Ngibingelele ngiphinde nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyafikelela ikhasi ngicela ucofa subscribe ulike uphinde ucomment. Ey'ndabeni engenawo ngane zakwethu sekuphutshuke inkulumo kaWelile Mchunu la khona egxeka khona ingoma kaMthandeni iGucci. Welile Mchunu uthi le ngoma ayikho right, ingoma nje enomsindo okungazi ukuthi eyey'febe. Kodwa ngale ukhuluma kakhulu nansi inkulumo kaWelile. Futhi ungidubule uma kwenzenjani. Ayikho nje into eshulo, futhi ungidubule usangano nje. Hawu. Ukhona nje umuntu abangambuza kahle kangaka agcine kukho konke kade kushulo umfana yena. Into ayikhuluma nje ithi futhi ungidubule. Aduthule uma kwenzenjani. Sekuqala ngayo lokushama hit lona. Sezodudulela le ngoma umsangano wengoma le egcwele ifebe zama hip hop ezibanga umsindo ekuyikhenenesa. Usuka lengoma kamaho amaho igcwele ifebe nomsindo. Suka ngoma emnandi kaManqele lena ethi ngingigida xa sothandela ungaka. Cha, yona ngoma engisule mina leya nengihlalayo. Yabona le kikikile bangumsindo. Ifebe ama hip hop lapho ngumsindo kuseswakali izinsimbi uManqele uculela phansi ngathi akusesingoma kaManqele leya. Ngathi nje omunye umuntu ngoba uManqele uculela phansi wagqama le ntombazana wagqama ifebe wagqama umsindo usangano nje wengoma loya. Hayi uMaskandi nje misanina enifake manje ukuthi la bantu begcine ngathi sekuyimpi yangampela ngoba inini baxovayo lento ingomdlalo ayikho serious. Umgodi noManqele bayancoka njengey'nsizwa ukuthi bagquphelisana kuvuka lento yomgqumeni nomtshengisela ukuthi babencoka bezinsizwa ey'thandwa abantu eziyise ebantwini. Hhayi ukuthi singokufa usuqamba manje ayingakho lokho futhi ayingakhuzane lento. Mina ngikhuluma ngoManqele lithe lami le ngoma kaManqele ithathe iyasiba nensimbi kakhulu futhi yagcwala amantombazane amemezakho. Ingoma engithi ngidlala ile ethi isigigi xa sothandela ungaka iyona ngoma engizwe imnandi kodwa le ngenxa yokuthi inomsindo futhi uManqele uthi asezwakali le ngoma uthi uye ngoba ucwela phansi kwavele kwavuka lo msindo lo memezakho. Uno ngathi uno bathi bawuthanda ohamba phambili umsindo yena wavele wacwila wavele washona phansi izilakhe. Yelami lelo nje uma ulelele le ngoma ungawazi uMaskandi ngeke usho ukuthi uManqele ucula le ngoma ngathi lo maho wakhona oyiculayo angishongo ukuthi uManqele ngiyamgxeka ukuthi ucule kabi ngani nakho ngiyincoma ingoma yakhe ngiyasho futhi ngiyidlala ile isigidi xa sothando engithi mina cha uyiculile le ngoma misakungisanganela nawe kungumona imbhedo lapha ngasi ipolitiki yoMaskandi ngifanga kuyo ngoba mina ngikhuluma iqiniso la engoma kaManqele le ethandwa kakhulu. Hayi yakuyo nje yakhe le ntombazana ngoba yena uvele wacwila izwi lakhe avula acwela phansi uzokale ngathi ucula emhosheni yena akaliphakamisanga nje izwi uzwa uma uthi uMaskandi uyawathi hayibo engoma kaManqele usuthi uManqele uhlengezela inyembezi. Hawu azahlengezela inyembezi uma kwenzenjani uManqele ngoba uyibhuzela uManqele la inyembezi katshwala la usazazi manje ngoba uyabona ukuthi ihenisi la sekuhlala ihenisi-ke manje ukhalelani hlala ihenisi lela engabe phela uyajabula ukuthi abantu bamthanda nabantu basesayidini lakhe ngoba ukuthi basesayidini lakhe ukuthi uyacindezelwa engazi ucindezelwa uba uManqele bememile okay uManqele wangayo ekhalelani bayi ngoba yithi futhi ezimkhalisayo ubani omncane ezweni ubani omncane sekulokuthi umgodi akananga umgodi usekhiphile ukhiphele nomgodi sengidlalisa manje ingoma kaJumbo nengoma kaManqele umgodi akazakhiphi ake nithuleni nje ke nibukele umgodi uyesa sukuqamba manje manje umgodi kanti mina makukhishwa omunye umuntu eqhathanisa nomunye umuntu waphela ngabe uyanqonja uManqele mayinqonja hayi bese sekuthiwa umgodi usesefile umgodi usephelile indaba yakhe. Suka chatheza kakhulu la mbongo.